Ubunzima isakhi sempilo yakho. Lezinkinga isakhi sempilo yakho. Thobekile mntanami. Iwona-ke umuzi wakoNyambose. Lo muzi wakhandwa ngamandla kayise. Akukho namunye oyomnika inkinga athi uyakuxosha la ekhaya. Ukini la? Ngempela baba. Ngempela mntanami. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Uma kukhona nje ukuphatha kabi, ungazisi mntanami. Thobekile. Ngiyaxolisa ngokungabi bikho empilweni yakho sonke lesi sikhathi. Kade ungakhathazeki. Uma bese ngitshele lonke iqiniso. Iqiniso? Iqiniso lani lelo Thobekile? Lokuthi ubufisa kangakanani kwasey'nganeni. Ya, hayi singaze sibheke zonke iy'ndaba, sikhululeke singene endlini. Oh, Nyambose. Hawu, Nyambose. Selifikile. Ungahlala phansi. Hayi, cabanga mntana. Okay, awuthi ngiyomenza lokhu angasethunjini. Hayi. Ngapha inkema nimbulele. Kanti ungakhathazeki nkosikazi. Sike sadlula ngapha egaraji, sacosha cosha lapha ku stairs. Sabamba umoya nondlakazi. Hayi, kulungile-ke, ngiyakuzwa. Qoqo ekhaya. Yebo. Niyaphila kodwa koNyambose. Usumuzi. Buya lapha ndodana. Uhlale lapha phansi, ufuna ukwethuka naye ingane engihamba naye. Yebo baba. Lona ke uthobekile. Walapha ekhaya koNyambose. Ozalwa uThembeka kaNxumalo. Yebo baba. Yeah. Uthobekile lona ngamthola kudalanyana nje ke ngingakezwani nonyoko. Ngithola ucingo emavikini adlule oluvela kunina wakhe. Ethi angize ngizomthatha. Ngoba unina wakhe bengasaphathekile neze kahle. Ngebhadi ke uze wendlule emhlabeni. Uthobekile ke lona sezoba ingxenye yelungu lomndeni la ekhaya. Yabona loyo amanqomalo loyo nengane yakhe ngicela nibabulale nibashise niyezwa idumbu zabo ngidinga yishile. Anginendaba ukuthi ngikwenza kanjani lokho noma ngiqala ngokubanikeza. Mambatha, seswenzile umsebenzi, sesimbulele umanqumalo kanye nengane. Manje besilabe socela ngokwethu. Hey, nayo into engifuna ukuyizwa abafana bami. Ngawu ngijabule niyezwa ngijabule. Kodwa phela Hawu mama, ngisakhuluma nawe nje. Vusi, awubona phela dadweni bengale kambe. Yebo. Hawu. Ayi njengoba ngisasho ke mama. Ayi sithi sisabaleka ke nabangani bami. Lona ko ngemuva. Phansi. Samangase lokho. Ashibuze sini. Yebo dadewethu. Hawu ma. Ungakhathazeki dadewethu. Uma akayena lo muntu ombone yena njengamanje. Themba mina konke kuzodlula. Isimo sizobuyela esimeni kungidala. Ngempela Vusi. Kodwa mina ngifuna ukuba isizathu sokuhlukana komndeni. Ngiyafisa nokuthi ubaba uvele wamshiya nje lapha ngisala ngihlupheka. Kanti kungakhulumi kanjalo Thobekile. Njengoba bese ngishilo nje ngaphambilini ukuthi uma naye usadinga isikhathi sokuthi aphole. Konke lokhu kuzodlula. Isimo sizobuyela esimeni. Hayi, kulungile uma ukuthi usho njalo mntaka. Oh, bantwana bami ninjani? Siyaphila. Hey, nahlala kahle man. Sisho udadewenu noSanele. Hayi siyaphila baba. Hawu Sanele ke hayi nami sengehlule baba uma ngithi akabuye ekhaya. Yazi ungaze ufunge phela ukuthi bamshunqisela ngodela ekhaya. Hayi akasezwani impela nokubuya ekhaya. Kanti ke Vusi ungasho kanjalo mntanami. Yabona lapha enyuvesi akushuki ukuyikhumba lapha. Mhlawumbe ubhizi nje kuyabamba uyayeka lapha emsebenzini wakhe wesikole. Hey, kwelithobekile umazi uSanele. Ngiyakubona usuthula kangaka kathi hayi khululeka mntanami ngekudala nje. Sibe sesinaye ekhaya. Hawu, wafika kahle mngami. Ngithi ngisathi ufuna ukukhipha lezi ngane sijikela phezulu siyodla ngaphandle. Kodwa phela nawe ungasijoyina siyodla nje njengomndeni. Sizothi ukukhanda nebhondi kuthobekile. Hawu, nkosikazi. Vusi, Thobekile, lungisani, sibisana. Ngifuna ukukhuluma nonyoko. Hayi nkosikazi, angiyifuni manje lento yenzayo. Hawu, Mambatha nkosikazi. Sewenze njani manje? Bengithi sikhulumile nje ngalento savumelana. Nyambose, asivumelananga, uvumelane wedwa hayi nami. Kodwa ke phela ngizothini? Ubaba la ekhaya, izwi lakhe aliphikisi. Ngubani ke mina ukuphikisa izwi lakho? Mina ngeza ngokuzogana la ekhaya. Nyambose omkhulu. Phuthuma Xevuzile mngane, engabe ungiphathele ziphi-ke namhlanje, phela wena uyintatheli engenaziqu. Uzophola-ke Mntombi, elami iphepha leli, musa ukubila vo. Hawu, wase ungiphoxa manje. Kombe unjalo phela wena uma uphethe ey'shisayo. Nayi, ngiphuthume, ngizokuthengela obandampo. Usuyakhuluma-ke manje. Phela kuthi uNyambose useveze ingane bekade ifihla iminyaka. Hawu, uNyambose ehlonipheke kangaka, ekukumthemba kwami, waze wayiphoxa. Ena-ke, ungabothemba. Meyimnandi kumele mama umfundisi. Yeyi, ungakusasho. Iyona-ke le ngane bekade sikhuluma ngayo. Mana-ke, le ngane ikhona umuntu engifanela naye. Kambe zothi ifana nobani? Ifana nale ntombazane eyayinhle eyayithandana noNyambose eyaduka nengane, uManxuma. Ehhe! Ncamasi! Yebo lengane. Yebo lengane echitha imizi yabantu. Uqhamukaphi? Woza lana wena, phuma nawe. Uphuma phi ungitshela? Esitolo sani? Bethola yole imali yomyeni wami le. Imali yomyeni wami le siyezwana? Ngidlale wena. Dlala lama-chips lawo. Mi lonke leceke le ngifuna likliniki siyezwana? Le ndlu le ngeke izigeze nezitsha. Akushesheke. Ucabanga ukuthi uyini ngempela le ngane ithobekile? Ucabanga ukuthi angafika la emzini wami azothatha isikhundla sey'ngane zami? Ngeke ngidlale le ngane mina, angibhedelwa mina, kusemzini wami. Khale sami isicathulo. Ngumambatha mina. Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Ubunzima isakhi sempilo yakho. Lezinkinga isakhi sempilo yakho. Bunzima isakhi sempilo yakho. Lezinkinga isakhi sempilo yakho. Thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula sakhi sempilo yakho. Oh. Isikhi sempilo yakho. Oh. Thula thula, thulungakhala, konke kuzondlula. Thula thula, thulungakhala, konke kuzondlula.